In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Oh my God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Inkazimulo ya kitwele Amazulu. Jesus. Hallelujah. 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 Hamaza. Hagawa. Okutwele. Umamako. Itasimulo. Itasimulo ya kitwele Amazulu. Hallelujah. Hallelujah. Itasimulo ya Inkosi ezulwini. Masabela sithi inkazimulo yakhe igcwele amazulu. Inkazimulo yakhe igcwele amazulu. Iyakapaka yasela emhlabeni. Jesus. Ifika emhlabeni nakhona igcwale. Saba uyesenabelo senyawo zakho. Amazulu wona ayisihlalo sakho. La wena ohlala khona. Wena ohamba ngamaphiko moya. Bayede ebusuku. Bayede ebusuku. Bayede ebusuku. Bayede ebusuku. Bayede zula liphezulu.
kakhulu. Bayethe Nkosi, bayethe Nkosi, uyinkosi ephakemeyo. Malitunyiswe igama lakho emhlabeni wonke. Wonke ophefumulayo bakudumise igama lakho. Kame lingcwele, gama likaJesu. Oh Holy Spirit, sesiyaqala kulesi stanza sezwi lakho. Elakho lelizwi liphefumulelwe nguwe. Kondoda engama la ishumayela ukuthanda kwayo, yizwi lakho leli liphefumulelwe. Amandla kaNkulunkulu uqobo lwakhe. Holy Spirit, ukhona phakathi kwale ndawo. Khona phakathi kwale ndawo. Spread your wings, Holy Spirit. Touch each and every one of us. Gezwi wakhuluma izwi kubantu bakamukela, bonke abakwamukela wabapha amandla obizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Nasebusuku kesiza kuwe ngezwi lakho egameni likaJesu, siyabonga ukuthi imimoya yonke ithulisiwe manje. Ithulisiwe nekade inamandla, ayikho enamandla okudlula wena. Ayikho yikho singazimele thina la. Simele, we represent Jesus himself as the ambassadors kaJesu qobo. Thatha indawo yakhe ephakemeyo, uqhubeke nathi egameni likaKristu uJesu waseNazaretha. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Asibingelele ke abazalwane bonke bale section yakwa P. Yeah. Sibingelele ihlobo zonke ekhona around this area. Yeah. Abahlobo bonke abakhona. Sibingelele abazalwane sihamba nabo. And the leadership yonke ekhona phakathi kwethu siyayibingelela. Sunday school abantwana abancane ngiyababona bakhona. Ngiyababingelela ngegama elihle likaKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Awake nisho amen osuthile nokho. Amen. Hayi salambile lo amen. Awake nisho amen osuthile. Amen. Alasuthu amen. Hallelujah. Salambile nje. Hallelujah. Nazoke amaflate amajita. Amaflate amajita kekisa umama. Hallelujah. Webazalwane, did you know ukuthi ngesikhathi usho amen ubhekise phezulu kweliphezulu kunyakaza isikhohlo sikaSathane, kunyakaza amadimoni. Ngoba Yesu ukuthi awukhulumi nje amen nje, kodwa ubhekise phezulu kulo amembheka athuthumele phambi kwakhe. Ungazali ngalo amen wakho mkhulu kabi. Ushumayela njengami nangaphezu kwami. Umuthi nje amen, uma uthi amen kuyafana nokuthi usushumayela ngaphezu kwale nto ngisho. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Suka nini? Hallelujah. Kanti kumnandi so ukuhamba noJesu. Hallelujah. Kanti kumnandi ukuhamba naye. Kanti kumnandi hamba. Hallelujah. Oh Lord, amen. Kanti kumnandi so ukuhamba noJesu. Hallelujah. Kanti kumnandi hamba naye. Kanti kumnandi ukuhamba noJesu. Yes, hallelujah. Oh Lord, amen. Nina nje ukuthi lihlupha ngento eyodwa. Igama elithi ukuhamba lifanisa nelithi ukusala. Okay.
Inayo inkinga yenu njengamanje ngiyayibuka lithi hawu labazalwane sebebadala kaka bakwazi umehluko phakathi kokuhamba nokusala. Hawu kanti kumnandi. Kumnandi. Hallelujah. Kumnandi. Baningi angaka nishayisa ngovalo manje ngikhipha lona nami. Ngicabanga ukuthi wena ngiumuntu nje nami ongenalivalo. Uma phambi kwabantu nginamehlo uthungi ngedwa la. Onke lamehlo lawa njengoba ningathu mangaka amehlo angibukayo. Mina wama uthuka buka yonke lenqwaba. Ngeke ungesabi mos. Awu amen. Ha bazalwane bakaphi. Inkosi nithandile. Mamsango kamini lika Jesu ngiyabingelela. Awu amen. Phela userious lapha uyashutha manje akukhulumeki manje. Kadela futhi ngaphazamile yanto leyo. Azalwane ngiyathoba kakhulu ebukhoneni bikaNkulunkulu phakathi kwalendlu through umoya ongcwele ophakathi kwethu. Ukuzobeka indaba yasezulwini ubuhlala la emhlabeni akuyona into encane and akulula asizikhulumeli thina nje basila sikhulumela ubukhosi baphezulu sizithunywa sithunywe from above awu uDlamini ndobe hamba nathi la kunyathela uqhamuka from above yes I'm coming from above representing uJesu akabe khona yena la kodwa manje sithunywe uyena uzokhuluma le ndaba athi umhlabele la ndaba isahamba njani ivusa abasekufeni iyayiveza ivuselelo nesalothile imqhubu endlela ayibone phakame ethola amandla amasha lo mhlenge kungubani ake niphendule lo mhlenge ungubani uJesu ukhona omunye wenzani futhi maqede wayse angisanizwa yena ngishashwathela manje wesu Jesu wafa akalalanga wafa yayizwa le lithi iBhayibheli wafa wagebisa ikhanda wafa kwathe sefile that symbolizes ukuthi umuntu efa ebuKristu naye uyothi mayefa kodwa bese yaphila futhi lithi iBhayibheli wafa wambelwa wangcwatshwa ngosuku lwesithathu mntawethu asuka ubonakala ngathi wayibamba ngazi angimazi wayihamba kanjani uJesu angathi waqhamuka sebhaphe ethawu ngemadoda sengikhona ngivukile njengoba ngangishilo ukuthi leli thempeli liyothi lidiliso mnyaka olifusa ngensuku ezintathu waqhamuka phambi kwabafundi bakhe lithi wangena kuvaliwe awusuka manje haleluya hayisuka manje hey lo Jesu simkhonzayo ungena la kuvalwe khona haleluya lithi wangena kuvaliwe eGalile abafundi bakhe besaxakekile ukuthi Nkosi yami wathi asinolinda kodwa manje asazi somthola ufile nje lithi wavela wathi it means phakathi bevalile waqhamuka sethu ukuthula ukuthula makube kini bethuka bajayina lithonga nasi sipoki ngoba siyazi ukuthi singcwabile nje ukuthula makube kini awu haleluya uma ngabe ukuthula makube kini lithi iBhayibheli ngesikhathi bethuka besaba khona lenceke yayingekho phakathi kwabo okuthiwa uThomas ufika usechazile bona baze babona uyena yafika lenceke nayo late angaze yephi
mfowethu angiyazi ayiyephi iphuma kanjani ebukhoneni bukaNkulunkulu yayisaphumile ihambile igalivente entabeni mayibuya la ibuyithi hawu nithi uJesu lo weJesu ngempela ayikholwa ukuthi uyena kwaze kwafika la uJesu athi khona hayi ake ufake izandla emanxebeni uzubona mina angilona ithonga mina ngiuJesu ngempela faka izandla la wayifaka izandla wayifaka ngapha kodwa hayi akapheli nala ohlangothini faka uzwe ukuthi mina ngempela ebengibhotsho suhlangothi yimi bayifaka wayeyifaka ethi kwayimayiqala ekholwa ethi iBhayibheli wakholwa ukuthi akuye ngempela lithi iBhayibheli babusisiwe laba abakholwa bengabonanga bengazange baze bathitha amanxeba bavele bakholwa laba abanye lo ufuna ukukholwa ngokubona yikho ke kwavela khona ufuna ukukholwa ngokubona njengoThomas bawuzogogo nje lesho njalo aphela nangenzansi namhlanje nikholwa ngokubona njengoThomas basho leyo nto awu amen wonke ngifuna ukusondela kini lento yangihlupha la ikhala la emva kwami esiyansweninisi haleluya amen ngingumzalwane webathandekayo ngisindisiwe egameni likaJesu yakholwa namukela uJesu namemukela wangena ngaphakathi phela ke kube khona abantu ababuzayo ukuthi wazi kanjani uJesu umukelile noma ungaphakathi kwakho ubona ngani ukuthi uJesu ukhona impendulo yami ayibelula nje ngimbona la phakimi yesaza ngimbona yesaza umbona nawe ake wenze njengami awungimbona lapha kimi ngimbona lapha kimi mfowethu akulula ukuthi umbone engakangeni ngaphakathi kwakho akulula ukuthi inyongo uyikhipha ungakamfaki iphilisi ngaphakathi noma ungalibuka kanje iBrooklex bamhlamini uyibuke kanje uthi siphethwe inyongo Brooklex ngiyakubona njalo we Brooklex uyiBrooklex wena ngiyakubona njalo ngiphethwe inyongo ngeke ikusize uyibuka kanje kunabantu ababukana noJesu siphambanweni esontweni kunabantu abazwa ngoJesu bezwe njengaye kodwa bakakwazi uku-experience ubukhona bakhe ngaphakathi ngoba abakamthatha uJesu bamfake ngaphakathi awu amen haleluya uyafaka uyabukela uJesu abe ngaphakathi that is when uzokwazi ukuthola impendulo yokuthi abantu abakholwayo bahlanyiswa yini babe nje senziwa into engaphakathi mntakwethu imali kwenza ngathi uyayisanganele ekhanda kanti khona yona ingenile awu haleluya sizoyezwini lenkosi ukuze sikwazi ukusheshe siphume bona basaya emsebenzini ukumele baphume baye emsebenzini bayongena asifunde izwi lenkosi Ncwadi yeZakha chapter 14 Zakha 14 verse number 12 Asiqale ku11 umfundela lapha noma ngesiTswana noma ngeAfrikaans noma ngesiZulu noma ngesiXhosa ngantoni na ikhona nangesiJalimani funda verse 11 Indlu yababi iyachithwa kepha ithende labaqotho liyahluma kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa phinda lapho lelo verse lo luqedayo ukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu kepha ukuphela kwayo
uyindlela yokufa. Asifundisane nawe-ke. Ufuna ungifundela amagama okuqala amabili. Athini la okuqala amabili? Kulelo verse. Kukhona indlela. Kukhona indlela. Oh yes. Uyalizwa iBhayibheli lithi khona indlela. Now sasingena la ekutheni zingaki indlela wena ozaziyo. Lithi iBhayibheli ikhona indlela. Ikhona. Kanye indlela aliphiki iBhayibheli ukuthi ikhona indlela engaba khona ongayiqambela yona. Ikhona indlela ongazihambela wena ngayo. Ikhona indlela ongayivula nje wena. Uthi yabona mina ngizohamba ngale. Funda. Kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile. Ibonakala. Ngicela sonke sibheke ngapha. Injani le ndlela? Ibonakala. Hayi ukuthi iyabonakala, ibonakala. Ibonakala kubani? Kumnikazi wayo ohamba ngayo. Iyabonakala kuye, ibonakala sengathi. Naye ngithi afike ngisabe kakhulu. Uma lithi iBhayibheli ibonakala sengathi. Ay my God. Yinhle. Hayi ukuthi yinhle uyena ibonakala sengathi. Yinhle. Jesus. Emehlweni akhe mayibuka nje. Besiba njani? Ibonakala sengathi ilungile kumuntu. Kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. We. Ubeyibona yena iyinhle emehlweni akhe. Kodwa ine result efika egcineni. Lithi iBhayibheli ukuphela kwayo kuyindlela kona. Ikhona impela yona iyabonakala. Kodwa isiphetho sayo indlela yokufa. Oh Jesus. Sesovala sigodwe semakhaya. Ngicela wetshisa lento engishoyo. Buka indlela ohamba ngayo nawe manje. Oh my God. Bheke nje awuyibuke nje uyicabanga ukuthi uhamba ngayiphi indlela wena. Nkosi yami ngiyaya mina enkonzweni. Ngifike ngidumise ngenze konke. But uhamba ngayiphi indlela? Uma ngabe ngiya ePretoria kunendlela eziningi engayisebenzisa. Kodwa into ebalekile ukuthi ngizofika yini khona. Enye ungayisebenzisa ucabanga ukuthi iyakhona. Fike kuthiwa sekuyi dead end jika phinde emuva. Kanti uthi uhamba ngayo iya ngakhona. Yebo uyayibona yona ukuthi iyagusha impela. Kodwa kube ethi suka lento yomlungu ekhuluma lapha. Ithi make a U-turn. Usudukile. Uhambe ngendlela yangakhona uhambanga ngeyakhona. Yes, bewubona ngathi wena i-right lendlela ohamba ngayo. Kodwa ngesikhathi ekukhuza omunye athi cha lalela sahamba la sahamba la. Ihamba la indlela ePretoria. Bese wena uba nalento enkani. Uyokuthi hayi ngiyazi mina. Ngizobona sofika. Awungasafiki. Qala ubheke lo muntu. Usuyangqwashaza usubheka phansi. Akusakhulumeki. Ngoba manje uyayibona ukuthi wenza iphutha. Athi lona ngikutshelile. Amnandi lawo magama. Ngikutshelile buka manje usifake enyakanyakeni. Kumele sijike 50 something kilometers back to the route ezoyisisa ePretoria. Usumese up. Petrol ongaka. Khona uyikhala ngopetrol. Manje mangabe wenza leyo nto ubangela ukuthi number 1 uyazidelaya kulento yakuyona bekufune ufike kuyona. Udelay indlela angabe kade ufikile khona kodwa manje ngoba usuhambe ngendlela wrong sekuphelile njalo uzoqala phansi uyojika kude. What if ufika sekuvaliwe la kade uphuthuma khona? Uneyintombi eziyishumi elithi iBhayibheli zazilinda umyeni zonke zo10 zilindele umyeni zonke ayikho ethi nama ngilindile balinde bonke umyeni. Lithi iBhayibheli kwatholakala ukuthi umyeni uyadelay ukufika zozela zafika nokuthongo zalala. Lezi ezinhlanu kulo 10 zayihlakaniphile. Lezi ezinhlanu zona ziziwula zingahlakaniphanga. Lithi iBhayibheli lezi ezinhlanu ziphethe amafutha. Zilala zinamafutha ezinawo lapha endlini
naseyibalini sazo inamafutha. Laba abanye njengabo bonke abalele nazo ziyolala lezi ezihlanu. Angithi Moses silele sonke. Nalabo abanamafutha abalele nami ngizoshaya ngathi nginawa nami ngiyolala. Lithi iBhayibheli kwafika izwe lithi nangu umyeni efika. Zavuka futhi zongaki zonke. Umahluko besula ke manje ithi ebuhlungu. Zilale zonke zilinde bani umyeni. Zonke belale iphethe ntoni izibani. Kodwa umehluko usetheni baphethe ibani laba abanamafutha laba abanawo amafutha bonke babonakala behamba indlela eyodwa. Ikhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo isiphetho sokufa. Lithi iBhayibheli kwezwakala kuthiwa nanga umyeni ngena vukani bathi gubhubhu awusuka manje namafutha zathatha ibani zazo zathatha amafutha kwakhelwa ibani kwahanjwa kayiwa kumyeni kwatholakala ukuthi laba abawu5 very late in that hour imabethi bona anisichaphazele Jesu silale nabo